iLife movie. iLife movie uNkulunkulu udirector, uJesu uassistant director, thina sama characters ya actor. Sonke kule movie singena sifumbethe ama script okuphila. Silandela ukusho udirector mayithi cut wena you out kule movie yaphuma. iLife movie kodwa le ithanda ukuhluka. Hayi na u reverse, hayi na u repeat iyaphambili kuphela. Okwenzeka la okwenzeka ngempela songayiphili ngo fast forward ngoba iyashesha ukuphela. Phela uma udutshula uphuma itomato sauce la uphuma igazi la ngempela. uNkulunkulu udirector liyando dimini kuzimalanga yepen nephepha igada amaphutha. Uyena okhethela futhi necharacter ozoyidlala. Wena uzohlupheka, wena uzosebenza kanzima wena uzoceba. Uyena okhethela futhi neinsuku ozoyiphila ngoba la sign contract. iLife movie shoot izulu is behind the scene. iLife movie nama ngazi uba no cameraman. iLife movie kodwa le ayinaso starring isazophela asezunyuka amagama. Abadlali bekuyilaba imina uwena noNkulunkulu udirector. Sofika behind the scene udirector uzopress replay. Uzoba nonke amaphutho wenze emovini. Maye maningi usebhadini because you fired. Yes you fired. Uyakasathana esihogweni and goddamn you fired. Ngoba uzokufrya ngithe iLife movie. uNkulunkulu udirector, uJesu iassistant director, thina singama characters ya actor. Njoba sazi ukuthi ama movie amaningi no part 2 na owale begins emva kwethuna ngosicelo Mpungose.